webahlali. Hawu, wazisosi indaba Usomizi Mhlongo. Hawu. Hey. Kanti sibambene nedrama engaka nje weekend yonke. Kanti indaba ingaka umusa uyayazi ukuthi hayibo nansi indaba. Baba Usomizi kanti vele ugaqele umuntu womuntu waze wayomlobolela ukuthi bayashada into manje. Hayi. Idrama iningi la eMzansi, iningi shame. Hayike umthombo onganamanga uthe wayibeka indaba wayikhuluma ba ukuthi vele ziwushayile. Usomizi sevele walobola upholoso Mohlale. Hayi phela kazi ningixolele phana nami lamagama ngengiwazi wonke kodwa injalo nje bahlali. Hawu usevele wolobola uex kaLasizwe yikho bebene attention engaka nje kunedrama engaka nje between bona nangu noLasizwe naye waleke busy noMohale ngoba nje futhi ufuna ukucika Usomizi kodwa manje lonto iyaphi ngoba okusalayo phela Usomizi mawukuthi uyathandana nalo pholoso Mohlali wakhe okusho ukuthi impela ngoba phela unanemali ke and Usomizi akangqeni ukwenza izinto zenzeke uzozwa ama wedding ring bell esho manje bell ring manje azosho manje ayithi kuzole kumenyezelwa kushonwa ngapha nangapha uzongishada kushadwe nje kube kuhle kuyelena nalena. That is why ke ungayenza into ngokuthi ukhompyutha nomunye umuntu ngoba manje uzothola ukuthi benoMohale abekho kulekho ukuthenthi bafuna umshado into amanje kodwa Usomizi uzayibona ama wedding ring bell azosho very soon. Lowo ke phela ke othe wazitholela angani ngizothi uthola indoda or uthola umyeni mina ngibuye understand kahle into bahlali ningixolele nje uvele wazitholela vele lo we-SA present we-SA Idols presenter Usomizi ukuthi vele engathi vele ziyawushaya ke ngomshado ke manje very soon uyingathi uyamthatha vele uyamshada akaloku eshona ngapha vele umshado vele kushuthi anganoma idate ihlambe umthombo ongenamanga awukakayitholi intusazi ukuthi vele zoshane unyamazi Usomizi akaleke lala akaleke lala emakhoneni okalala emaphasejini wenza izinto zenzeke vele uma ekuthanda uzona izinto zenzeke ikona ukuthi yena labantwana Jola nabo bayamphoxa kakhulu labantwana. They are only after his pocket, they are only after his money. That's the thing I see with these small boys ashada nabo. Anganoma what I'll call them boys or they are only after his pocket. Angazi yentaka boni uthi labantu bamdlela imali. That is the only thing abayifuna kuyena. Yena akasaboni manje ukuthi vele badla imali naye futhi ubhizi uyablessa and wenza angakaso blessa mina. Ngiyadlala. Okay. So kunjalo ke nje vele bahlali angeke ngileke nami ngilala emaphasejini ngithi kuzokwenza ukuthi isezushayile zadlula so nje should sesolinda ukuza ukuthi kahle vele idate ke ukuthi bayobhala inini la Usomizi ezobe eyoshada khona nalowo phela obekade actor kwisidingo. Wasusa indaba weJehova. Hayi asaziki. Hayi ke webahlali nami ngingaze ngeqa amagula kodwa nje ngiyababaza.
ningakhohlwa ke bahlali ukuthi nehlikele lapha enzasi ningisubscribele ningilikele ningifollow ngizole nginilethela izindaba ngolimi phela lolo hoyi ave kunzima webahlali kodwa ayibe njalo vele nje ngiyanithanda ule kuhle kwethu phazegwayini.